enkosi. Lithi iBhayibheli izazi ngesikhathi esezelwe. Zathi nangabe zifuna, zathi kodwa uphi lo ozelwe enkosi. Ubukhosi bakhe abuzanga ngokuthi ubekiwe njengalokhu kwaqala kwabe uSawuli inkosi yakwa-Israyeli eyakhethwa abantu, kwabekwa uDavide, kwabekwa namanye amakhosi, kodwa yena wathi mangabe ezalwa wavele wazalwa eyinkosi.
khona uyisibulo noma uyi-firstborn yezidalwa zonke. Haleluya. Qhubeka sasa. ngoba kwadelelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungabonwayo. Konke-ke okubonwayo nokungabonwayo, okusezulwini nokusemhlabeni kwadalelwa kuJesu. Okusho ukuthi uJesu uyindawo. Yes. Nokuba yizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa kuyo yona. Ngithema ngabe ngiqala ngathi yonke into ekhona yadalelwa uJesu. Lana sesithola ivesi elichazayo ukuthi yonke izihlalo zobukhosi, imibuso, amandla, amadomino, yonke lento yadalelwa uJesu, idalelwa yena. Yona ingaphambi kwakho konke, uJesu-ke ungaphambi kwakho konke. nezinto zonke zimi ngayo. Nezinto zonke-ke manje zimi ngoJesu. Ungahlala phasi. Zonke izinto zimi ngoJesu. NoSathane uqobo umi ngoJesu. uSathane wadalwa uJesu. Amandla obumnyama into eyenza ukuthi namanje asasekhona ami ngoJesu. Nathi njengalokhu sikhona simi ngoJesu. Zonke izinto ezibonwayo nezingabonwayo zimi ngoJesu. Manje-ke senizokwazi ngifuna sikhulume ngento ebaluleke kakhulu ukuthi kungani umuntu kumele atholakale ekuJesu. Ngoba yonke lento ekhona emhlabeni imi ngoJesu. And mama ufunda kwabaseRoma chapter 1 lithi iBhayibheli uNkulunkulu yonke into ayidalile eyinhle, eyidalele injongo yakhe. Kodwa ngenxa yobubi nenhliziyo zabantu uNkulunkulu wayesebachithela noma wayesebanikezela ezinkalukweni zenyama yabo noma enhlaleleni kwenyama yabo. Ngenxa yokuthi bengamkholwanga bathatha iqiniso balenza amanga.
iqiniso lakho likhuluma ngokuba yena waba inyama ukuze akhulule bonke abade beboshiwe bethuthiwe ngenxa yokusabuka ngokuba yena eseyinyama esiphambanweni bafunda ngoMahebheru chapter 2 verse 14 lithi ngesikhathi esiphambanweni wanqoba nonamandla okufa okusathana ukuze kuthi bonke kade ukuphila kwabo bonke bethuthiwe ngenxa yokuthi besabuka babe ngabakhululi. Iqiniso liyayazi, iqiniso liyakhulula. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ngisindise mina abantu bonke ngize nifinyelele ekulazini iqiniso. Lona leli qiniso leli likhulumo yena lo muntu lona ongumlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Lahlangana khona sihlangana kuKristu elithi iBhayibheli kwiZenzo chapter 17, in him we move, in him we live, in him we have our being. Nangabe lithi kuJesu siyaphila, lithi bonke abamukela indodana banophila. Kanjalo Romans chapter 1, akusekho ukulahlwa kwabakuKristu. Why? Sebesendaweni yokuphila, sebephakathi kuphila ngoba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe emhlabeni ukuthi izokwehlulele ilahle izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Hallelujah. So-ke sisakholwa abadala akusekho ukulahlwa kwabakuKristu. Lokhu bengasahambi ngokwenyama kodwa sebehamba ngokukamoya, behamba bekumoya. Hallelujah. Uthi uPaul nangabe eqhubeka uthi njengalokhu senimamukele, hambani niye nigxilile ningagxili ngokuba kuyena uJesu utholakala kakhulu nenhlakanipho nokwazi zonke lezi zinto zifihliwe kuJesu. Uthi khona ngabe
uhambe kulawo ma-dimensions. Abantu abaningi baye badidisa ukuthi uthe uvangelwa suke seprofethi bese abantu abakuthi sewuprofethi noma uthe umpostoli noma ewuthisha noma ewumalusi ngenxa yokuthi uvele wahlekele ngoba uprofethi kahle kahle inikeziwa kuyona wonke umuntu lento ayinawo umkhawulo ukufangishina noma ukubonakaliswa akusho ukuthi umpostoli nomprofethi ubani bani kodwa ukuzala inature nenjongo kaNkulunkulu iyona eshoyo ukuthi ubani. Abantu abaningi namhlanje bakwi-confusion ukuthi ubani let's yilokhu uNkulunkulu othe uma ngabe before uzalwe ube khona uyikhona and uyikhona ngoJesu. Kanjalo nokufangishina ufangishina ngoJesu ngokuba there is a level beyond the gift. Mangabe sisikhuluma ngokuba ama-sons kaNkulunkulu elithi iBhayibheli indodana yenza lokhu ebona ubaba ekwenza. UJesu uthe makethuma abafundi bakhe wathi onamukela enamukela ebunqakweni uyathola i-reward yokubhidela. Kanjalo njengoba ngithuma onamukelayo enamukela umprofethi uyathola i-reward yokumprofethi. Kwesinye isikhathi kumele siqonde lento siyibala ukuthi kwesinye isikhathi simanifesta kubantu ngakuthi basamukela kanjani eziphi isambulo abanaso kathi. Kwesinye isikhathi uzothi ungeyena umprofethi kodwa ngenxa yokuthi umuntu okhuluma naye uthe mangaye ekwamukela wamukela umprofethi suddenly ngokuphazima kwezwi kuflow i-prophetic word kuflow izwi lesiprofethi uzithuke somprofesayo i-word of knowledge, word of wisdom. Uxakeke ukuthi indawo ubone i-discernment iphezulu, uxakeke ukuthi indawo wamukele umprofethi. Kanjalo ngenxa yokuthi ukwamukele umprofethi i-reward ephoqayo ukuthi umnikeze yona eyomprofethi. Kanjalo uyakwazi ukuthi uvangele uthi umprofethi uthi ufike ebantwini bangakwamukeli njengomprofethi kodwa umoya wakho ukwamukele njengomalusi ukwamukele njengothisha uthi ungazi isiprofethi ungakwazi abaprofesayo ngenxa yokuthi abakwamukelanga njengomprofethi kodwa bakwamukele njengomalusi bakwamukele njengompostoli bakwamukele njengomvangeli. I-functionality noma ukubonakalisa kungadidisi kuyilokhu uNkulunkulu athe kubikho according to his grace and purpose. Hallelujah. Kanti ubani leJesu kumele sazi